Alright bafowethu ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Mantombela bengicela nje umuntu ongena kule khasi ucofoze usubscribe button so that uzothola bafowethu okuningi kwenzakala kuleli khasi. Bafowethu leli khasi liyasiza bafowethu einkingeni abantu abasuke bebhekene nazo. So bafowethu nawe lingakwazi kakhulu bafowethu ukuthi likusize lapho ekhaya likwazi ukuthi mhlawumbe unenkinga likwazi ukuthi ke bafowethu sikulekelele ukuze ukwazi ukuthi unyuke lelo giba lelo ke osenkingeni la. Bafowethu ungakhohlwa ukulike, ungakhohlwa ukucomment, ukushare ukuze bafowethu comment yake bafowethu khona kuzosiza ukuthi sikwazi ukuthi sibone ukuthi mhlawumbe singalungisaphi noma singabe sinenza kanjani ukuze sikwazi ukuthi mhlawumbe ke yonke into mhlawumbe ibe right. So njengamanje kunohlelo lethu bafowethu olumnandi kakhulu lapho khona sithi khona ke love counseling lapho khona ke bafowethu sosiza ithandani eyisuke mhlawumbe zinenkinga emdolweni mhlawumbe khona ungaboni ngasolinye mhlawumbe khona izinto mhlawumbe esezenzekalayo mhlawumbe othandweni labo siyakwazi bafowethu ukuthi soxoxisana nabo kuyona le khasi leli bekwazi besizakale noma mhlawumbe bengasizakalanga kodwa kubonakala ukuthi mhlawumbe ke yipi into mhlawumbe edala engxabano mhlawumbe sikwazi silungise ngoba abanye abantu bayasaba noma bakwazi bekhulume ndawonye so mhlawumbe omunye umuntu mhlawumbe umuntu onamaqhubu umuntu mhlawumbe oseqala idayila thizeni noma mhlawumbe oseqala izinto thizeni so siyasibalethe la ukuze bekwazi ukuthi sikwazi solungisa nabo inkinga sibalungisele inkinga. Njengamanje ngiphethe ithandani zami la ekuyizona ezithambele mhlawumbe ngizoqala ngala mfethu kuhamba kanjani mfethu? Ngiyaphila njani butami? Siyaphila sisiwami. Ya ubani wakabani ya igama lami nguKatlego wakangcobo ngiqhamuka kwamashu ka-M. Oh ya. So mfethu ubani wakabawo so kunendawo mhlawumbe? Igama lami uThabiso wakanzama. Ya. Ngiqhamuka eClermont. Oh ya. KwaDabeka. Alright. So mfethu ngoba usibhalile wena mfethu usibhalile la right? Ya. Mfami ithini into la mfethu? Why mfethu ngoba ekhala ngalezi zinto lezi? Kungani wena mfethu udonsa inyawo ke? Yazi mfethu lento iyahlekisa ngoba nami ngisho into efanayo nale ayikhulumayo. Yeah. Mfethu ushintsha ipattern. Yeah. Yefoni yeso. Oh yeah. Akasanginaki. Uvuka ebusuku kunama phone calls awabamba etoilet. Yeah. Kunenamba ebhala ukuthi angimazi. Oh yeah. Kunama message abhalwe no unknown ubhale ngesiZulu aphinde futhi abhale ngesingisi. Oh yeah. Kuninga sekwenza isikhathi esiningi nabantu bakubo nabangani bakhe kuningi futhi list futhi and goes on and on and on and on and on. Akekho mfethu esimeni sokuthi angaqhamuka la azoshaya ama demands azongitshethi mina ngisamnaki mina kube kuyena mfethu osehluleka mfethu ngoba futhi nasembedeni mfethu akasafuni mfethu ukunginika mfethu usehleze usukhathele manje ithiwaniki into enjalo ithiwa into enjalo imakeke ngicela njalo ngicela njalo kanti uba kanti vele kumele ayithathe lento uma ngithandana nawe ubani kanti kumele ayithathe phela butami ukuthi wena ufuna ukuyenza njalo ngosuku uyenza kathathu uphinde uzoyenza futhi nangakusasa wena yini esuke ikukhathazile wena uma wena ungenzi lutho nomunye umuntu kusho ukuthi vele ubufeba vele kusho ukuthi vele ubusufeba vele kusho ukuthi ufike uqale kuyena bese uyabuza kumina beqala ukukhathaza bese uzala kumina futhi mina mase ngifuna ukuthi ukhathele uyacabanga lento isho ukuthi ufuna ukwenza ucansi ekseni ukwenza ucansi emini ukwenza ucansi ebusuku uma sihleli ngi-off wena nawe u-off senze njani sibuka siqhuzulana emehlweni akisuke uswami ujaku kuyakuyena nosuku nje wenza izinto eziproductive yazi ukuthini mfethu usengishintshele mfethu lo ubenge nje mfethu yezwa wena mfethu awu-understand mfethu ungakubuka kana mfethu ngikuriskile mfethu ngawe mfethu ngilahlekelwe into eningi ngabe ngithanda wena jika uzongenza kanje so mfethu njengoba uthi wena useshintshile indaba yocansi kanti ubelenza kanjani inkonzo sekamereni nomjikitha mfethu? Hawu ucansi singalenza noma ikanye ngosuku yena usefuna njalo kuyafakwa nezinto njalo nje hayi ngeke bengasafisi phela bengifuna ngicacisele ukuthi uyangithanda noma akasangithandi bese ngibuyele endodeni yami yangampela ngoba nanti iqiniso obalifuna iqiniso angisakuthandiki. Okay ku-right angisakuthandi manje mfethu wena mfethu why ubuyela kumuntu vele owahlukayo naye mhlambe yini lena mhlawumbe obonayo mhlawumbe useshintshe ngayo? Hawu iqiniso bhuti wami ukuthi luyabhuti uyalenza ucansi ngendlela e-right futhi yabo and akangiqini ubhuti lo ngala akanawo nento eyisimanga etrankini kodwa nje indlela ayithanda ngayo ucansi njalo ufuna uzophefumulela phezulu kwayo anginayinto enjani sonke lesikhathi sonke lesikhathi lesi ungakuboni lokho uzokubona ufuna ukuthi uzizwe uyindoda nawe mangisuke ngikhala kanti ukhona mina umuntu ongikhalisuka ngampela kanti wena nje bengisuke ngikudlalisa ngoba phela uyangifakela nemali so nje ngisibona isidingo sokuthi uyamuzwa
Uyamuzwa? Uyamuzwa? Uzomtshela kanjani umuntu ukuthi unento encane? Uzomtshela kanjani ngithi hey babe unento encane? Uyamuzwa uyothini uma ukuthi wena unembobo enkulu? Uyothini? Akwazi.